Sanibonani, igama lami nginolwazi Isibongo Ngwahlongwane, ngikhulele endaweni yaKosakakhoza eSiphezi. Amabanga aphansi ngiwafunda eSiphezi Primary School, aphezulu ngiwafunda eNkwenkwezi High School, la engiphothule khona umatikuletsheni wami. Ngithe uma sengiqedile ukuphothula umatikuletsheni wami, kwakukuthi iminyaka isikhulile futhi bengingenamuntu ozongiqhubekela phambili ngempilo, ngathi ukuhlala kancane ekhaya. Ngase ngathola umuntu wesilisa engathandana naye. Okay. Uma sithandana nalo muntu kube mnandi nje impilo, ngimvakashele kubo, ngibuye ngiye ekhaya. Uma ngabe ehlile ngoba ubesebenza yena eThekwini. Uma ngabe ehlile ngiyazi ukuthi ngiyahamba ngiya kubo, then uma isehamba ngiyagoduka nami ngiye ekhaya. Kuhambe kwahamba wangilobola. Ekungiloboleni kwakhe ubengilobola ngenkomo eyilobole udadewabo kubo, okusho ukuthi bekungezona inkomo zamandla akhe. Kanti uma wakhe ubengathandanga ukuthi ngilotsholwe ngalezi inkomo lezi eyilobole udadewabo ngoba bekuzinkomo zasekhaya. Okay, hayi. Angabi nankinga nje emva kalokho siqhubeke sithandane kuze yonke imicimbi yomalobolana kuze kufike ekuthenini sesiyagana. Kushuthi sekuphoqa ukuthi ngihambe ngiyohlala kubo-ke. Ngahlala kubo, mase ngihlalile kubo. Uma efikile uyafika nje aphinde ahambe futhi. Kodwa kuhambe kwahamba inhlalo ngayibona ukuthi ayisekho yinhle. Kanjani na? Kushuthi la ekhaya bese ngisigqila, yonke nje into ibiyenziwa bekuthiwa yenziwe yimina. Umamezala ubazi ukuthi ekhaya la ngisuka khona bengingenabo mina abazali. Abazali bebesishiye sibancane sabantu esizikhulisayo nabafowethu nodadewethu. Uma ngimbiza ngomama athi unyoko wakho wena wafa ngisiyeni uma wakho mina. Ayi ngimtshele lo muntu engithandana naye ukuthi uma wakho njengamanje uthi uma ngimbiza ngomama uthi owami mama wafa yena akasiyeni uma wami. Athi yena hayi kushuthi usuke esacasukile ngaleso sikhathi. Ombekezelela uma ubuye bewumuntu ohluthukayo. La ekhaya yonke into eyiwashing yenziwa yimina. La ekhaya yonke into ewumsebenzi yenziwa yimina. Yimina engiyotheza, uma ngibuya ukuyotheza kufanele ngibone ukuthi abantu badlile yini. Mabe ngakadli ngibenzele ukudla, ngihambe ngiyokha amanzi. Mina nje ngilala ngo-11 ebusuku senginesiqiniseko sokuthi bonke abantu bayenzile into ba-right. Hayi ngesinye isikhathi ngimfonele ngimtshela ukuthi angisakwazi ukuphila le mpilo le. Okungcono angihambe naye ngohlala eThekwini. Uma kuwukuthi wehlile ngehle naye, uma kuwukuthi wenyukile futhi uze eThekwini ngenyuke naye. Aqala athi ngeke kwazi ukuhamba nami ngoba manje lahlala khona kusemqashweni akanayo indawo engathi eyami. Kufanele kube ukuthi yena uthola indawo yayithenga la eThekwini, ukhanda umuzi then bese ngiyasuka emakhaya ngizohlala khona eThekwini. Ngithi mina hayi kuyena ngoba vele useThekwini uqashile iroom yakho wedwa. Kungani ngasuki-ke mina emakhaya ngizohlala lapha erumini yakho oyiqashile ngoba vele uhlala wedwa na? Ethi akulungile angizi. Ngize eThekwini mangifika ngithola ukuthi isinqumo engisithathile sokuthi ngize kuyena akasithandanga kahle. Kodwa sihlaleke. Sengihlalile iminyaka ewu5 ngiganele umuntu lo. Angibatholi abantwana. Kodwa unayo uma wengane ongaphandle engamfica kade ethandane naye onengane naye. Kushuthi kube ukuthi-ke inkinga ikimi. Hayi ngithi mina kuye asihambeni sobona umuntu wesiZulu ukuze kuzobonakala ukuthi uyena ongabathola abantwana noma imini engingabathola abantwana. Sihambe sobona lo muntu wesiZulu. Mind you lo muntu wesiZulu asimazi. Sizomcinga la eThekwini. Sisuke emakhaya sobabili. Uma sifika kumuntu wesiZulu athi umuntu wesiZulu abantwana hayi ukuthi inzala nginayo. Ngivalo umama wakhe. Yini na? Ingoba umama wakhe wayengangifuni mina wayefuna uma wengane omdala. Masiphuma lapho nalo muntu lo angafuni ukuyikholwa lento eshiwo umuntu wesiZulu kade sikuyena. Athi ngeke lo muntu lo mina ngiqale ngamkhonsa before ngize naye kuyena. Ngize kuyena vele sengimtshelile lonke udaba lwesitori sami ukuthi lihamba kanjani. Ngeke uma wakhe enze into ekanjalo. Ngithi mina yini ungaboni ukuthi into errong ikuwena ngoba ukwazile wena ukuzala ingane ngaphandle. Then mase uthandana nami awusabathola abantwana. Kunganjani uma ngase siyeke? Ngoba nginokuthi uma ngase mina ngithola umunye umuntu wesilisa ngingafike ngibathola abantwana. Angikwazi ukuthi ngithathe isinqumo sokuthi angibathola abantwana ngiqale ngayo ukuthandana naye ngingakaze ngithandane nomunye umuntu. Hayi kube ukuthi ethi yena u-right kulungile nomntwana oyi1 vela akeze ukuba nayo inkinga nalomntwana. Mina ngithi njengamanje ngishadile nawe angibathola abantwana and lo mntwana okhuluma ngaye usekhaya bonina. Awunalo ilungelo lakhe ngoba awumlobolile uma wakhe awugananga naye futhi awuzange umhlawule nomntwana kwaphela kanjalo. Awukwazi ukuthi uthi leyo ngane yakho. Athi yena haye
okungcono engahamba eyokhokhela leyo ngane kunokuthi ahlukane nami. Ngithi manje inkinga ayikho into esiyithandanayo. Kini akekho umuntu ongifunayo, angikhulunyiswa umuntu kini. Uma ngivuka ekuseni ngithi sanibona, akekho umuntu othi sanibona. Kodwa balinde ukuthi yonke into enziwa la ekhaya ngiyenze njengoba injalo. Athi yena okungcono uhlala la eThekwini ungabe usaya ekhaya. Ngithi mina impilo isemakhaya. Yes, eThekwini uyayofuna amathuba omsebenzi njengoba usebenza, kodwa impilo isemakhaya. Yonke into kufanele siyenzele emakhaya. Uma uthi angihlale la eThekwini ngingaphinde ngiye ekhaya, akuyona impilo leyo. Athi yena hayi kulungile-ke kusho ukuthi kungaba ukuthi thina sobabili siyahlukana until yena athola isisombululo. Kodwa ngokubona kwami asikho isisombululo azosithola ngoba yena akafuni ukuvuma ukuthi uma wakhe uyena oyinkinga. Ngoba uma wakhe uyalibeka ngembaba ukuthi akangifuni nje, akangidingi, udinga uma wengane omdala. So ngokubona kwami uma ngabe umuntu nomuntu engena ebudlelwaneni, akube ukuthi uyamazisisa umuntu othandana naye. Uma kuthi unomntwana umuntu othandana naye, akube ukuthi wena uyakwazi ukudila naleyo nto leyo. Uma kuthi unomzali, ubone ukuthi umzali lo mama engiyakuyena njengamanje ngoba ngishiya ekhaya ukuthi uyangithanda yini, uzongamukela yini. Ngoba mina into engazange nginake leyo, ngangibuka ukuthi nje hayi vele sengiyogana, ngiqedile esikoleni sengiyogana. Njengamanje uma sengiganile sengivukelwa yinkinga engingasakwazi ukuthi ngilawule mina ngokwami. Ngiyabonga.